bantwana bakaNkulunkulu, ngicelela bonke laba abasivakashele abafike lapha ngigule ihlukahlukene nangeyinsiza ihlukahlukene ukuthi oshembaza bakhumbule. Nane ngigqoke ingubo emhlophe enize ngeyinhliziyo ezimhlophe nangothando engathi uNkulunkulu anganikhumbula. Engathi uNkulunkulu anganikhumbula nibusise. Bese kuthi laba abazoboda lo mNazaretha uNkulunkulu uyobona ukuthi babekaphi, ngoba khona abantu esambayo nabo kodwa inhliziyo zabo azikho la kuthina. Khuzwa ngapha aye ngapha, khuzwe ngapha aye ngapha, kanti ukuyena umuntu uyikhethela. Ngabe usadukile kusuka 2011 April 3 kuze kube manje sadukile. Phela ubona indlela yakho, uye la umphefumulo wakho uholela khona, ungalo uhlupha la, ngoba umkhulu inyanga yezulu wathi mahleka abo maphekula ahambile abonakala ukuthi ahamba kunalawa acashela phakathi kwethu, ngoba azolidunga ibandla. Njengoba lidungeka nje ibandla sonke isikhathi sithetha amacala. Nami bakhona engibaziyo abalidunga ibandla, kodwa ngeke ngisho lutho, ngoba ngiyazi uyolidunga ibandla la emhlabeni. Sihambe isikhathi sakho ukufikela ukufa. Angazi noma mhlawumbe ezinye ibongo ziyaficwa phezulu, umuntu mayeseyali ezulwini kaShebe mhlawumbe uyofica mina ngokwenze njani ngawe kade ngihluphe emhlabeni. Ushuthi ngempela mangabe umuntu ethu udukile, ngabe namhlanje sadukile. Kukhona abafuna ukubuya, bayagula abantu abaduka eqaleni ngo-2011 bathatha indlela yabo, bayagula bafuna kuzocelwa intethelelo ebuhleni, ngoba bathi sebeyabona ukuthi umphefumulo sokuselancane wabe ahambani phela sibantu bayahlupheka nje abantu engihamba nabo mina, bafonela imihla namalanga. Sengiyabona sengizoze ngifele ebumnyameni, kodwa ngesathi kuqala lobumnyama ubona khanya, wasubona la ebuhleni engathi usebumnyameni. Manje mase kufike ukufa usukhumbula ukuthi engathi abahamba bakucela intethelelo unyazini, ngoba sekufika isikhathi sokuthi ufe. Ngoba singakwenza ukuhlakanipha kodwa siyazi ukuthi unyazi luyini. Ngiyafisa-ke bantwana baNkulunkulu ukuthi obedukile futhi ngeke uduke isikhathi esingaka, isikhathi eside kangaka. Noma ngabe awungithandi mina, kodwa ngiyacela ngami nikhuluma kabi ngami. Nani ngiyanicelela ukuthi engathi ningaphenduka ngoba isikhathi sisekhona. Ngoba bakhona nje lapha phakathi kwethu sihamba nabo abantu abayizitha zalo mNazaretha. Kodwa isikhathi esiningi izitha zomNazaretha ziba ngala inhla esuthini.
ngoba vele babamkhulu wayiveleshile ukuthi wasuka namadoda amathathu azange athi wasuka nomama abathathu wasuka namadoda amathathu wayabe empikisa endleleni ethi Shembe siyala uyakhona uthi mawuthi abantu abenze lokhu sithi nabanga kuyisi lokho uthi mawuthi abantu abayele thina sithi abantu bangayi lapho akazeke lamadoda aphindele emuva namhlanje asekhona phakathi kwethu asezeleke manje asemaningi senamazinyana baba wahlupheka kakhulu waze waba khona isihlabelela sengisikhohlisa sithini yithi sengishile sekwanele awukela umoya wami anikuzwanga futhi nalokho wahamba uba wasala mina nami ngingena kuleyo nduku yakhala induku mina mangiphambi kwenu manazana ngisuke ngizele ukuzonipha konke okuhle njengoba nje sitangelelana ke sizothatha izibusiso kodwa ke isibusiso asino mikuphi siya kumuntu obesisebenzela abasesetshenzela wema usebenzela ubumnyama uzosabona ubumnyama sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila masila sizonqusa yena uShembe ukuthi egcineni mhla umphefumulo uhlukane nenyama aza uthola indawo ezulwini kodwa khona bangasenandaba naleyo nto uyabona noma ungahlathwa ngana la kuhlanipha uzulu uShembe ngoba uShembe kuthiwa iqile likwazi ukuyikhotha emhlanje nabanye ngike ngwabonda laba ngiyababuka nje bacala ukuthi ngisilima abaze bangithanda sona ngo2011 kodwa ngihamba nabo into eyinkinga mayisekhohlela umuntu uza kuShembe lo yimina azocela ukuthi ngibusele vaselini hawu seyaphilisa lo Shembe lo kade utakuyena futhi akwazi ukusuka kini uze la uzoshaya yakhe imithetho ubaba mkhulu wayeshaya yaphelele umkhulila ngayaphelele imithetho kunyaka izingoba kuthiwe yaphelele imithetho awusekho ongafika neNazaretha ngiphatheke kabi-ke mina mangibona abantu beduka sikhona betshengisa ukuhlakanipha okudlula ingqondo bese siyayithulela nesibukele thina inkosi ibusise angisuke ngasho uthamba ezulwini bathi inkosi ibusise sokuthi suke eduze kwami ngoba uyisinengiso maningi amadoda ayisinengiso mina kodwa ngiyangibekezela nalaba ngihamba nabo bayahlupheka ngalabantu abakhuluma kabi ngathi imihla namalanga mina manazatha ngithanda nonke ngokufanayo ngicela ke nani uthando ningiphe lona
ukukhuluma kabi phakathi kwenu maNazaretha kodwa kuyenzeka ngoba ubuhlungu ngiyabuzwa. Inenyama negazi. Nokuhamba ukhuluma ngami uthi ngithe ngingasho. Nokulenza igama lami libe lula nje. Uyangikhathaza mina. Uyahlupha umuntu ngoba noma ungamgona. Umthandi. Mangazange akuthande ngeke aphinde akuthandele. Angahleka phambi kwakho mayisithela ngale yakubize ngamagama. Ngiyafisa ngelinye ilanga maNazaretha njengoba sibaningi siba ngaka singavelele. Uma ngase sihambe ngendlela eyodwa sonke ngingonakalani. Ngoba noma siyazama ukunamisa ngendlela kodwa niyaphuma endleleni. Yalona izwe imali. Ngoba nasezweni kukhulunywa ngemali nasemasontweni kukhulunywa ngemali. Iyona imali leyona ukuthi isonto libeshe. Ngoba phela uthi omunye wayephethe inkonzo igama elithi imali esontweni lona kakhulu walilihle ukuthi umnikelo. Phela wathi imali awubonakala. Abantu baphelelwa ukukholwa. Manje makunje eMaNazaretha laba basivakashela bafuna ukubona inqubekela phambili yethu bayobonani thina bafundeni thina. La ekhaya ke umuntu ukwazi ukathi uhlakaniphile ashebona angaboni uyaduka akuhlakanipha la. Akona kwazi la. Phela masazoqhuba ngalo isihlabelelo sababamkhulu esamkhulu ilanga kunyanga izinto. Siyayibona inqubekela phambili. Kodwa masizozenzela okwethu. Akona yabona la esontweni ukhona inhlayisuthi. Khona uJamangweni. Khona into abayepheza. Mawazakhela elakho iqembu elithe elubola kancane. Uyothideka ngoba lento yakhiwa yaphelela eqaleni. Ukhona iqenjana labafana labekuthiwa iNikop 17. Umuntu wafoma leyo nto namanje ithona lakhalaziyo. Akufanele nizenzele izinto kuleli bandla. Hambani ngendlela kaShembe. Mina ke ngiyazi futhi ngiyabazi abangithandayo ebangathi abangafa la ngingafa khona. Futhi ngiyabazi abangangithandi. Kodwa ngiyahleka nabo ngoba ngiyino uNkulunkulu. Lento indala. Igama elishola ekuthiwa mayikuhlula ungaboni kahle hamba ekhaya ukhumule uMnazaretha noma uJazi noma umfundisi noma uJazi noma umbangeli ufike uphanyeke ekhaya ngelinye ilanga mhlawumbe uShembe uyokukhumbula ubese uyiqathini uthi umkhulila ngakhona udakwa ungaphuzile udakwe yisono siyadakana isono. Ngelinye ilanga uthi maNazaretha esho phambi kwenu maNazaretha uthi ngelinye ilanga ngithe ekulaleni ngabona
Kukhona abefundisi, kukhona abakhokheli, khona abashumayeli, khona abavangeli, khona konke amaphilazi esonto. Ecwila odakeni. Ngithe mangisondela nahlehla. Ngize ngaphothi intambo ngayiphosa kunina. Kodwa bingafiki kunina. Nibeni lokhu nishona phansi odakeni. Ngithe nginibona nasenibele ngamakhala. Ngagcina senisithele, manazareta msana ukusithela odakeni, buyani sisekhona. Amen. Mina-ke noma ungangibuka njengesithombe, kodwa la ngime khona kuwumithombe kuMoshembe. Anoyithanda lento maNazaretha, niyihloniphe. Yenu yamahala nayiphiwe. Mina ifaka unyawo, uyabona ukhala amadoda asuka emini la ngalibalele awushiya umuzwa sibuhlini. Ithi mayisibona le ndoda ukufa usekusondele. Ithi engathi ngaqhamuka abantu bangithatha. Bafike bangibeke nje emasangweni asebuhleni. Noma ngafike ngishawe ngife lapha kube sekuphelile, kube sekulungile. Oh, uyaziwa lo muzi uthi wona lo okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Amen. Kodwa bese beyawuchwenza abantu ngoba bechwenza mina. Ngiyafisa amaNazaretha ukuthi engathi singaba munye. Amen. Nalaba abahluphayo esontweni abazibahlaniphile babuye beze kuthina ngoba akekho ohlakaniphile. Yabona uma uhlakaniphile uyazibonela ngani? Ubonakala ngomuzi kayihlo. Uqhakazile. Unezinto zonke ukuthi uphela obaba bethu basizalela ukuhlakanipha ukuthi sivuse imizi yabo hayi ukuthi sizokonela esontweni. Sizohamba nje maNazaretha. Waje sengifike emzini wokugcina. Sengizophenduka ngiphindele ngasekhaya. Ngasekhaya ila yolungiselwa khona umkhosi omkhulu, umkhosi kaJanuwari. Engathi ufika lo mkhosi kaJanuwari inhliziyo zethu zibe sezimhlophe. Ungajabulela ukuhamba nathi phansi kanti vele wesizonda. Mina ngaze ngilo namuntu. Khona omunye umnumzane angambona. Ngawo 2011 einsukwini seyiyaphambili siyakothi ngambona awudidekile. Ungathi ugibele ibhasi wrong nobuchopho manje abusasebenzi kahle. Kodwa namanje usekhona lapha kwethu. Namanje usadidekile. Wama uwaphika ngomhla ka-3 April 2011. Awuphinde uvume. Uyohlula noma usuvunyiswa ngenkani. Ngeke uvume. Kodwa ngoba uthi ucashile la. Uzohlala lapha wethu kanti uzokuvuza ibandla. Ngoba izambane lelodwa elibolisa lonke isaka. Uyazi ngiyafisa ukuthi umuntu mayesedukile la aqale phansi noma ngabe umfundisi noma ngabe umvangeli noma ngabe umshu aqale phansi ayophamisa izandla lapha emuva. Angiyekhetha inkosi esephamini. Amen. Ngoba phela usuke sedukile uyaduka nasejazini.
Angithandi ke maNazaretha. Mangikhuluma bese ngithula kanje. Ngifuna nisho lehlanisho damini esasho ngani manje. Angifane nomzali phela kunina. Amen. Angifane nomama kunina. Uthi umama uthi umfundisi uGcwensa uthi umama eyishaya ingane kodwa ikhala iyale ibuye kunina ngoba yike indawo nina uphambili. Niyakhumbula nani madoda niseyingane. Mawushawa noma ubaba noma umama. Ugijima kodwa ugcina usubuye. Mama ke bayasithanda ke thina ke bebesizala. Wewe noma wonile. Sekufika isikhathi sokuphakwa, khona isikhathi sokuphakwa ekhaya. Akakuncishi iplate yakho hlale likhona. Liyaphakwa libekwe lapha. Mhlambe wena uthathe ngendlela ubungane, uduba ukudla. Angasho lutho nje umama uthi wabonakala phela isizwe siphathwe isilimo. Kodwa ekseni lobe li empty plate. Ngoba wala ekhaya uzuye kwindawo. Nani maNazaretha nyanifuna nibuye nize kimi. Senzela laba bafikayo maNazaretha bezobona ukuthi sikhuba kanjani abafike sihlekisana. Ngiphatheke kabi umgcotshwa. Thiwa akazwani nomunye umgcotshwa. Uyazi baba ngani? Khona lethiwa amakomiti ayibangwa amakomiti. Kutholakalani emakomitini? Ayivibangwa letho amakomiti. Khona into engayazi maNazaretha noma niyazi ngoba phela izinto niyazazi kodwa bese niyayinyathela. Yabona imali make yafakwa embengini yafakwa maNazaretha. Ayibisabizwa ngemali kuthiwa umlilo. Amalahle. Ayoshisa usuwedwa. Ngoba imali impande yesona. Ingakho nje umfundisi enganikwa isikhwama sokuthi aphathe imali. Ngoba akekho umuntu oyombuza ukuthi baba uyishonsephi imali. Ayikho namandla okubuza umfundisi imali ishonsiphi. Uyena umfundisi onamandla okubuza umshumayeli iphi imali umshumayeli. Ngoba umfundisi uyinhloko yebandla. Ngiyafisa maNazaretha ukuthi nibe munye. Njengebumba lasimele izolo besambe nomfundisi uMavuso. Sayale ekhanyeni. Muhle lowamuzi wakhiwa lapha maNazaretha kodwa uyakhala omunye ophethe khona uthi manje anifuni ufaka isandla noma ukuhlanganyela nabo. Kodwa ke wakhiwa into enhle yenu leti yakhiwa lapha. Sibonile lezi zinto zinhle maNazaretha. Futhi ningavumi maNazaretha uNkulunkulu mayisipha umhlaba. Bese noyeka ngoba nabona sekwakhiwa imjondolo kuyona. Yona le ndaba bafuna ungena abantu kuyona. Babona nina niyahlehla. Nina nihlangene neMpumalanga amanye ufake isigqalaba lapha. Wakhe yake lo wamuzi. Athe mabekhuluma nami ethi baba
manje sihlangene ngakhomba uMavuso mina nangu umfundisi wenu khuluma umfundisi. Umfundisi uyanihambela kodwa umfundisi akayiphathi imali kube iphatha umfundisi abelwa ukuziphelile. Manje amakomiti awafuni ukuzwana. Kodwa ngifike ngakubona lapha ngithi inkosi izinibusise eManazaretha. Alapha eMpumalanga. Ese sesifika kulo muzi ke lo. Oyinkinga. Ekwandeni. Nginibongeleke eManazaretha ala eMpumalanga namaphethelo. Ukukhundula uShembe naManazaretha sibuhlini. Ngibongele inhlanhla nesibusiso enehlele ngoba mayisefikile uShembe kube ngathi khona inkungu evulekayo senibona ngokusha ngisho akukho ngajabula mayisefikile uShembe yabona sifikela lana izulu ngoba uShembe mayiwafika la ngani izulu kusho ukuthi khona phakathi wenu yabona ibasifikelana izulu belitshengisa izulu ukuthi ayi nihlangene usele kancane ukuthi nifike phambili la ekwandeni ke bake bahlupheka kakhulu oMavuso lo mfundisi uNtabathi behluphekela umhlangano ile yaminyaka eyidlule kwakukhona okufanele ukunikela amadoda alahleka bese uthola umhlangano manje balincane ibandla kodwa liwufuna umhlangano nami ngahleli weManazaretha ke ngithi nami ningixolele bantu bala ekwandini ukhonile ngikhumbule sengingedwa ukuthi akufanele ngisimise isidlo la ngoba siqalwanga yini saqala umkhulilanga senza umkhulinyanga izulu senza kuba kuthi ngithi angicele nami intethelo fanele ngicele phela ngoba lesi sidlo kukhona izalukwazi engasakwazi ukusuka la ifike ebuhleni ezikhuleka amathuba lesidlo sila ekwandeni sendiyoze nesithole ngonyaka ozayo bantwana benkosi angisophinde ngincishe isidlo omkhulu wami yeza kubaba yeza kumina kufanele mina ngivale ngoba maye ukuphila kunina ukuphila nakimi babehlupheka ke abantu umfundisi nomvangeli behluphekela umhlangano noma sebefikile ebuhleni abesoke bangayikhiphi lento efunakalayo ngaleso sikhathi abantu ababephethe ngaleso sikhathi abafananga nabantu abaphethe manje mina ungamthatha umuntu eyingunguluza umbepha ngamakholo umngunguluza beyavuka kumuntu eyingunguluza noma ungambe aphathi wamakholo kodwa beyavuka umngunguluza abesadabuka kanti amakholo adabukelana yona ke lento eyayidala umhlangano ungayi lapha ya ekwandeni emzini omdala babedika loka nalokuya ngisho noma babesevumela ukuthi ngiye ekwandini
bathi mncane lo wamuzi, ayikho indawo lo wamuzi, asazi uhlala lapho lo wamuzi. Ngifisa ukuthi engathi ngelinye ilanga abangahlwelwa ngapha bese benibona ukuthi uShembe impi uyilwa ngendlela eziningi. Babone lo mzisi nikona ukuthi usemncane yini. Ngoba noma ngoba mncane umuzi kuba khona indlu ezolala mina. Angithi siyaya nje entabeni, nale siya entabeni yaseHlangakazi. Kulalo ematendeni. Manje lo wamuzi omdala sekwandela omncane makunjani. Umuntu maye ngakufuni, ngeke akufuni. Ngeke futhi akunikeze ukuhle maye ngakufuni. Ngoba ubaba uthi ngoba iseshilo uthi ngiyakhona ekwandini. Wakubele qhamuke bese kiwa umuntu ukuthi ukhanda letsha, ukhanda letsha, ukhanda letsha. Ngoba phela ukhanda letsha wayinako lokho. Bayophephuka abantu namatende lapha ukhanda letsha lapha eqhumeni. Beshiya indawo yinhle la. Ngoba uShembe akadayisi. Uyabona abantu bezale yanto babenza bethi umuzi mncane bese ningakhohlwa ukuthi amadoda amathathu ehla nobaba omkhulu eNtabazo akaza buyele emuva. Yabona ke usuthi uShembe nje uyizalwe la madoda. Hayi uShembe uthe ngiya ekwandeni. Uthi wena hayi umuzi wakho mncane. uShembe usewubonile ukuthi banganela abantwana baNkulunkulu neyicawu ngaba khona. Kodwa wena ngoba phela awumthandi lo muntu omfundisi wakhona. Mina ngiyamdabukela labantu abayigqoli mhlawumbe ukuthi thina manazatha sinaba noShembe. Undaba abantu abafuna ukubona uShembe abambone emaphusheni bombona nini. Kubi kakhulu ukuphikisa uShembe eNazaretha. Okuchaza kona mawuthi uma yithi uShembe ngiyale wena uthi akayeli. Useyila omadoda. Ehla nobaba omkhulu athi la madoda mawuthi baba omkhulu abantu abayeli thina sothi abayeli. Siyacela baba omkhulu asilamlele manje la madoda sekhathaze kakhulu esontweni. Ongibhekela lapho. Wabase Roma 1 yanilema bafowethu wethu nani Roma 1 verse 10 kuya ku12. Yanilema bafowethu wethu nani udade wethu
Nanilema Nani wakatele Kateleo imitwalo Sungayifunda baba masithulile njalo emkhulekweni yami nginxusa ukuba uma kungenzeka ngentando kaNkulunkulu ngiphumelele ukufika kini ngokuba ngilangazelela ukunibona ukuze nginabele isipho esithile somusa sokomoya ukuba niqiniswe okungukuthi siduduzane kanye nani phakathi kwenu ngokwami ngokukholwa kwethu okwenu nokwami. Ngiyafisa-ke eManazaretha ukuthi bake bafike labantu ababenqaba nomhlangano ukuthuzela noma bengasadlelani nathi badlule nje ngebhasi bayibone lento abeyinqaba ngoba ushambe mayilungisa into uyilungisa ungakubona wena umuntu wasemhlabeni ngoba ukulungiseka kwalento kwabanzima kakhulu ngoba labo umfundisi Mavuso nomfundisi Nhlabathi sebeyoncenga-ke lo mlungu waleli plaza ukuthi emlungu engathi indawo yethu incane bathi incane ngeyindawo ngoba bezwa thina sithi incane ngeke silethe umhlangano ukubona awusidabulele kancane ebese sikwazi ukuthi nathi ngoba phela lo mhlangano wethu uba nabantu abaningi kufuneka ama-parking kufuneka indawo zokwakha abantu kufuneka ney'cawu bese athi lo mlungu walapha phesheya yanizwa ngizoninika ikhomba la basekhombile umlungu la bese bona uNhlabathi laba naye uMavuso namabandla ala eMpumalanga bese beyaqala ngoba sebadabulela umlungu bese beyaqala-ke bawakha lo muzi bathe masebewakha lo muzi wavela lo muzi usuvele phezulu ngesikhathi lo muzi usuvela phezulu sekona hayi bo labantu uthi umlungu usebeyathetha manje abekhaya uthiwa lo mlungu wayenenkosazane nonkosikazi wakhe thiwa uthethiswa ubusuku nemini thiwa ye wena uzosibukisa ngabantu manje akithi uyayibona indlu yakhe lapha phesheya ifulelwe ngokhethe manje laba-ke oMavuso abafulelile ngokhethe bayabukisa ubusa ngomlungu uyasuka umesisi nendodakazi uthi siyahamba siyakushiya la ubukisa ngathi wena usistresa ngabantu uthi umlungu cha nkosikazi bengicela ukuthi abantu bazowakha lezi zinto ezicishe phezulu izindlu zamasonto kanti bakhe indle nje uthe sana-ke lokho kwegceke lakhe kwafika abangani bakho kodwa isokhalalisela Mr. Sibanibani angimazi-ke mina uba uMr. Bani usuwakha kanye usuyasuka phesheya uzokwakha ngapha phesheya ngapha uthi hayi akuwona umuzi wami ilo muzi walabantu bakaShembe
kubona uMavuso la bezobatshela ukuthi hey sengixabane nomkami nezingane zami nabangani bami bathi ngibukusa ngabo ngintayisela yonke le ndawo. Isuka le ndaba isuka lapha kulowa muzi omdala thi umhlangano awuzukuye incane le ndawo bese yayilwa kubaba omkhulu le ndaba izifike la sikhona namhlanje. Wafika kumlungu osethi hayi ngihamba mina ngiyathutha manje waze ngithesa nenkomo zakhe lo mlungu. Akekho umuntu ongamelana noShembe mase efikile uShembe uphenduka bemkhulu. Yabona ke manje sesifika nominini ke manje asipintshekile indawo ikhona yonke into ikhona umuzi mkhulu manje. uShembe akancishwa into anobathu anothi manishumayeza nibatshela abantu nomuzi wasephakameni India lafika kuthiwa lalithethe India lithi elidayisela uShembe umuzi kodwa lilalanga ebusuku ilona leselahamba limfuna ubaba mkhulu laze lamthola lathi hayi sengivumile Shembe ngiyakudayisela le ndawo. Namhlanje sihleli lo muzi mkhulu lo muzi mina ngifisana laba abantu ababencisha oMavuso noNhlabathi umhlangano engathi bake bafike noma baphathe ipopolo bamekelayo amagquba bathi bayibuka lento. Ukuthi lento bebeza weziswa yini yabona uShembe ishindawo incane iyaphenduka ibe enkulu mayisefikile. Awukhona kweni nje kuhlangene nizwana indawo la uShembe mayisefikile iphenduka enkulu. Thina saye eMozambique emzini omncane wemvakeni saye eMozambique emzini omncane ukona wayelala eminyango akekho wayelala eminyango ngoba mayisefikile uShembe yena obeka indawo. Kodwa ke phela mangabe sikhuluma ngezinye izinto sokungazwani kodwa angikwazi ukuthi wonke umuntu oyinazaretha isifiso sakhe mayesebe bakhe umuzi nethempeli nendawo eyigcawu nendawo yamadokodo isifiso sabo siwe sisinye ukuthi uShembe akanyathele emazweni angakithi kulokuze simakhele wona. Awubancisha ke labo bantu uyababulala ngoba kwezinye indawo uke kugcwale ngandlela ukuthi mayisesihamba usuku olodwa one day kodwa babone laba lesivakashela ukuthi lento ka one day ama-hour kodwa kubona ngathi inyanga ezintathu ngendlela abathi suke bejabule ngayo. Anoyibuyisa phela manje noma nibona ukuthi kunzima ningakhohlwa ungaze ungenwe amadoda amathathu ehla nobaba omkhulu. Ngoba namhlanje asekhona phikisana nemvumelwano kaShembe. uShembe mayithe kwenziwe lokhu athi bona hayi akukho lokho. La ekhaya ziningi indlela zokulahlwa. Uyalahlwa nangokuhlakanipha kakhulu. Ulahlwe futhi nakuzenza usiyazi.
nangokugijima kakhulu umuntu la ekhaya ukalelwe ibanga fanele ligijime kuthiwa la ekhaya kugijima umuntu nomuntu agijime ibanga alikalelwe bese yama namhlanje nibanga ikhundla into engenamsebenzi angathi umfundisi ekwenye isekhethi bese yakwenye efuna ukuyophathekela yeke le yini umuntu wayo wena ufikayo yiba ngaphansi kwalo vele khona yabona manje njalo isonto lohamba kahle ngifundela lapho Timotheo Timotheo 6 verse 11 kuya ku 12 Lukhuzi lunamaphiko awuphakamisa iphiko lakho awusingene
litholile. kepha wena muntu kaNkulunkulu Kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto jonga ukulunga balekela lezo zinto jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu nokwesaba uNkulunkulu nokukholwa nothando nokholwa nothando nokubekezela nokumnene yilwa ukulwa okuhle kokukholwa ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kuko wavuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi ngiyabonga baba inkosi ibusisa. Kufunekile umuntu labe owazi kakhulu kunabanye. Akufuneki ukuthi uhlakaniphe kakhulu kunabanye. Ma umfundisi fana nabanye abefundisi. Ubathande futhi abanye abafundisi. Ma umfundisi omdala ubafaka endleleni. Ngoba indlela ibuzwa abaphambili. Ungabe ikude. Phela ikude enye into. Mabe lishaya nje akusondela ikude linye. Kodwa uma umfundisi omdala njengalabo engihamba nabo badala, kufanele mawuza kubona uze bakwemukele kahle, bakucathulise nawe ugcine usungangabo. Ungabi nolaka kuthiwa kangeneki. Ngofundisa kanjani abantu bawo wena ungeneki? Futhi mina umfundisi obiza imhlangano njalo. Ngoba ubiza imhlangano njalo uvuka le yanto kaMkhize ePhakameni ukuthi umuntu ubiza imhlangano njalo noma engacelanga abiza imhlangano. Imhlangano yasemnyama nayifunakala. Ngoba ibandla libona likwelidunguzele nje imhlangano yasemnyameni. Nina-ke eManazarete abanini uNkulunkulu anoyibalekela lezo zinto. Nihambele kude nazo. Uyabona abefundisi balana oNhlabathi nomfundisi Mavuso bese umvangeli babefika ebuhleni bezocela lo musi hayi lo lepheshe umhlangano kodwa babeni bafika bona befike bashayisa odongeni babuye behamba kancane. Kwase kuyinto eyaziwayo ukuthi hayi ngoba sibathumile nje hayi ngaba yinhlanhla. Ushambe uyayilungisela into yakhe wena ungalokhu ukhuluma ushambe uyayilungisela into yakhe. Yabona kwalento wafika thina wasekuvuleka iminyango ebivalekile. Namhlanje abantu banomhlangano wabo yonke iminyaka. Ngoba ushambe phela akuyena owalowo nalowo wabo bonke abamthandayo. Ngithi labefundisi laba umvangeli ulo uMavuso esewumvangeli lo mfundisi uNhlabathi. Ngithi bona kuhle ukubekezela ngoba egcineni uyayizuza injabulo. Wonke umuntu
Yabo into emjabulisayo ngoShembe uyajabula mayibona uShembe emazweni angakubo. Sengiya-ke ngasemaphethelweni bantwana baNkulunkulu. Akuthi noma uShembe ekukhumbulile wakhupha isikhundla esiphezulu. Ungakhukhumali. Bahlonipha bonke abantu ngokulingana. Njengoba namhlanje sebehloniphekile abantu bayafika kuMvangeli uMdluli. Abantu bezocela umhlangano uMvangeli uMdluli mangabethi sekugcwele sesibheke kunyaka ozayo. Akasho ukuthi hayi asilapho. Uthi sekugcwele idayari yalonyaka esesizobona ngonyaka ozayo. Vula ngokubhalele ukuthi ngonyaka ozayo siyofika kuwena. Uhambe unethemba. Akekho umuntu ophuma lapha kuMdluli edumele. Kodwa ke phela naye uMdluli mangabe singekho isikhala ayikho into angayisho. Sike sahlangana sathatha kwabanye kodwa sasithatha kufanele ngoba sasiya eSwazini umthetho wethu. Sathatha kwabanye sakuhlanganisa nakwabanye sasiyaphuma sayiSwazini. Hayi ngezwe sekhala uMvangeli ziyakhala la ebhanjini nje uthatha umhlangano wabo. Cha wemadoda sobadabukela abanye abantu. Abasayifuna lento. Baningi abayifuna lento yenu. Nina seniyayazi. Sekubonakala phela ukuthi emhlabeni ayikho enye into ngaphandle kwale. Mangabe kuthi umhlangano ugcwele idayari iyagcwala idayari selikhulile leli bandla. Selikhule kakhulu. Yabona basila. Unemizi eqediwe manje sithi nje siyongena kuyona. Kodwa manje asazi ukuthi songena nini. Yabona uShembe ufana akazi ufana namagunya ashisayo kodwa ayisomama emafemini. Uthi uyafika wena lethu ufika egunya lisekho. Abantu bamfuna ngapha nangapha. Kale sambe noMvangeli uMdluli nje sayala eduzane. Ngicela nami sayida yasambeni manje sambeni abantu abafuna ukuhamba. Bafuna uzocela ngoba phela akasekho umunye umuntu okhona emhlabeni ocela ukuyena izinto yimi. UShembe ukhanya uyakhanyisa futhi ukhiye uvula la kuvaleke khona. Ngifuna ke manazele nibe munye nje kuba nithandane nihloniphane ngezikhathi zonke. Ngoba khona abantu abezayo. Baningi. Mabefika thina siyinhlakantaka sixabana sodwa bayothi ke baficeni kwaShembe. Okwenu nina fanele nibe munye bese ninula izandla nibamukele izandla ezifudumele. Nibaphinde uduze akathi umuntu mayebuza bese umthatha ubhekisani. Ufuna umthathe ngomoya okholwa. Nanokuthi ngesinye isikhathi madoda akuthi umuntu mayefike ngaphethe isicephu ngoba ulethe usizi. Usinwebe sakhe isicephu ahlale. Ngoba phela labantu sizobafundisa lukhulu abantu abaziyo ola emhlabeni akekho umuntu ongakholwa
bonke abantu bamakholwa waba yidalwa kaNkulunkulu. Engakufuna kakhulu manazare kufanele kunqamuke. Asesingababiza abanye abantu ngamadimoni. Idimoni akuyena umuntu, isici esingene kumuntu. Idimoni aliyena umuntu, liyisici esingene kumuntu samsebenzisa. Bafika phela abantu babe uthi cha isonto lakho baba siyalithanda kodwa manje sike sibona abantu bakho besibiza ngamadimoni. Ngiyancenga ke maNazaretha ukuthi cha asingababizi ngamadimoni. Kepha bavulela incwadi ngoba kunezincwadi ezivulwayo la bafuna ukwakha umuntu. Into efanele umuntu angayikhohlwa mayisela ekhaya ukuthi wafika kanjani. Wafika nini? Elethwa yini? Ngokushamba abantu balanda ngendlela ezihlukahlukene. Omunye uyagula ukugula kusula inyanga nodokotela afike la ekhaya engakangiboni ukungona mina. Athi ngena ethempelini abe sesindile sephila. Ngokushamba ukuphila. Omunye ke ekulaleni wakhe uyathunywa bakubo balelo thuli lomhlaba. Bathi hamba usikhonzela kaHlembe la isihleli khona sihleli kahle. Futhi mayisefikile la ekhaya wabanikelela wabathengela amathikithi. Bayabuya bayekela bathi siyabonga. Usingenisile ezulwini. Ushambo nezulu lakhe. Ngiyacela maNazaretha ukuthi nibe moya munye. Nibambe iqine, nikholoke iqiniso ngoba kuyenzeka umuntu aphume esephakathi la. Ngani ngokududana nabangani. La isontweni yawo akekho umngani leli bandla labaNazaretha. Wena umnewenu hayi umngani. Ngoba umngani isitha esibi kabi sakho kodwa ubona isitha sakho. Yabona umngani ukuthanda makusekuhle mama usuyele esekuyisele umnyameni uyakushiya uyawedwa umnyameni. Kanti umnewenu uphosela intambo athi bambelela. Ngidonse. Akukhiphe umnyameni. Abanye bayalahleka ke la ngokududana nabangani. Masilana sizomusa uShembe koneni konke sibonile. Ukuthi ashaya phosisa. Etuga ebuswe be
kuyenzeka umuntu sihambe naye elidibanga kanti kade aphuma la ekhaya ke iningi indlela zokulahlwa esikhathi esidlule wawulahlwa khona la ethembelini wawufika kunike kahle umkhulu wami ilanga intshumayelo inkonzo uphatha inkonzo umphathele inkonzo yothi ngaphela inkonzo bese tibizwa bese yakubuza idodi ngolathi ukhuluma ethembelini ubuthi abantu abezeni mawuthi wena same time tuwathatha impahla zakho ungashina sipelethu sakho la hambe uye emazweni ungaphindi ulibeke la futhi ngaleso sikhathi wawuthi mawuxoshwa nansi eloli kulindile la kumbiwe ngisho inhlabathi ubuwakhe kuyona ilayishwe elolini uyoyithulula kini namhlanje sihleli kahle noma ungaxoshwa ubuye idodolo lisekhona kodwa still andifuna ukuzwa yancenga abantwana baNkulunkulu buyani isikhathi sisekhona umhlaba wonke uzophela la ngoba phela usuyibonile ukuthi ayikho enye into ngaphandle kwaleni nina-ke kunye kufanele wenze ukulula izandla ukuthi bamukele nibanike imfuthumalo nabo bazizwe besekhaya ningabacwasi babekezeleleni sibusise nikuzwile sizobala inkonzo yethu manje ngesihlabelelo sekhulu amashumi 24 124 sizocela umshumayeli uNhlangase wasekhaya lethu asola isihlabelelo inkosi inkosisi Kusi kusupha mangcwele